You are still watching The Morning Show, and we're about to delve into our African spirituality. Well, dreams can often feel like a mystery with hidden meanings. They often carry messages we can hear, or sometimes we need to hear, from recurring symbols to those strange moments that leave you scratching your head. What's going on? Well, worry not, because today we have Pastor Wenning, who often helps us uncover the true meaning behind these dreams. Pastor Wenning, uyaphila? Ngiyaphila kakhulu kunjani? Hayi no, siyabonga ukuba nawe kade sikhumbulile Pastor. Njengoba sukhona ngiyathemba ukuthi ababukeli bethu bakujabulela and bazowazi kabanzi ukuthi kwenzala namaphupho abo Pastor. So ngithi asiqale nje sivele siphuthume kuphupho lokuqala ke Pastor. Ahlale phekwa. Well, this first dream, since becoming pregnant, she constantly dreams of eating or being surrounded by food. Ingabe uchaza ukuthini leli phupho? Asike silalele. Good morning show. Ngicela ukubuza kuPastor nangabe uphupha udla. Most of the time mengabe ngiphupha iphupho lami ukuphupha ngiyadla. Ngiphupha la khona around ukudla. Yenzeka lento ngisakhulelwe. But awahambi lamaphupha wapheli. Ngicela ukubuza kuchaza ukuthini kuPastor. Enkosi. Pastor? Engabe uchaza ukuthini leli phupho? Uphawu olubi kakhulu singakuveza ukuthi kuwuphawu lobuphuphudla. Akufanele umuntu ophupha edla. Ngazo ngesikhathi uma umuntu ephupha edla suke kukhona imizamo yabantu abangalungile yokumdlisa lo muntu loyo ngephupha yabo. So njoba inkinga futhi akachaza nalokudla udla okunjalo yabo ngoba kuyenza umuntu aphuphe edla ukudla okuhle okuyizithelo ama fruits ukudla lokho kucolorful yabo uthola ukuthi lokho kukhomba inhlanhla kumuntu kukhomba impumelelo kumuntu yabona kukhomba izinto ezinhle esuke zizokwenzeka noma esuke zenzeka yabo but kakhulukazi abantu uma bephupha bedla kuyidliso yabo ngoba akachaza ukuthi udla ini kodwa nje kuyidliso uphuphudla yabo futhi ngakukhulekisa hayi izwakela impela mama kuthiwa so kumele uyikhulekise ke le ndaba.